Nganza kwethu kukhona le voice note eyadlalwa uLokhuzana eyadlalwa uKhuzani engomini yakhe lapho khona ekade lapha khona uNgizwe Mchunu. Lapho khona kuleyo voice note kwakuzwakala ke uNgizwe Mchunu ekhuluma ke ngobaba uJacob Zuma ethi ngingenaphi mina mangabe ke uzokhuluma kahle. Lapho khona ekhuluma ngokuthi ke uNgizwe Mchunu uchemeke noCyril Ramaphosa ukube kuginqwe uLokhuzana ubaba uJacob Zuma. Ngizokukhumbuza nje leyo ngoma ngicabanga ukuthi ke eyango 2020 noma ke eyango 2021 njengamanje ke sekwenzeka wona lawo magama ke kaKhuzani abantu ke sebeze bagijima bayovundulula ipost yakhe ke uKhuzani lapho khona yesho ukuthi ke uNgizwe uyilixoki akukho lapho khona engekho khona emsakazweni ukhona ngumaskandi ukhona uhulumeni ukhona kwipolitiki ukhona ke kuyo yonke indawo njengamanje ke amabhinca asevumelana naye ke uKhuzani ethi cha mfokampongose wawukade ke uqinisile ngaleyo nkulumo yakho ngaphandle kokuthi ke sichime nobani asichimile nobani kodwa wawukade ke uqinisile ngaleyo nkulumo yakho nangu sesiyambona ke manje uNgizwe usegijima nobani usegijima ke noma ingameli wezwe okunguLokhuzana okungubaba ke upresident Cyril Ramaphosa usejikele lo akade ke ehamba naye emalangeni okungubaba ke uJacob Zuma. Kodwa ke mina ke nganda kwethu okanye nje ake ngithi thina ke njengeMaswidi Media Production mangabe sihlaziya lolu daba silibona silibhekisisa sibona sengathi ke uNgizwe Mchunu akamkweleti lutho ubaba ke uJacob Zuma ukwenza kwakhe bese kungaba ke ukwenza kwekwethembeka nokuthi ke ubani othembeke kuyena ubani ongathembekile kuyena ubani ongamthemba ubani ongemthembe kushuthi ke uNgizwe Mchunu namhlanje okanye ngithi nje izolo uyivezile ukuthi yena uthembeke kubaba uCyril Ramaphosa ngaphezulu kokuthembeka kukababa uJacob Zuma. Njengoba ke babekade bebonakala besizana emacaleni ke abahambayo waqale ke wasiza ukuthi ke uZuma engaboshwa naye ke ubaba uPresident Zuma wasiza ukuthi ke uNgizwe Mchunu engaboshwa. Njengamanje ngibona ukuthi labo bantu abakweletani ngalutho amabhinca okwabo nje ukuthi ke bavote uma ngabe ukuthi inkulumo kaNgizwe iphula umoya ungayilaleli landela le oyifunayo uhambe uyovotela loyo ke omfisa ngenhliziyo yakho. Namhlanje ke uzoveza ukuthi ke amabhinca ufuna ukuthi ke avotele bani. Ngizolokhu nje ngu-update ungalinge usale ngaphandle ngicela ukuthi ke mangabe uqala uvela channel ngizele iqiniso lokuthi uyachofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.